Mfowethu njani? Ngiyaphila njani baba? Asiphilile mfowethu. Yeah. Mfowethu bengicela nje akezisho asho ukuthi umfo kabani usukaphi isigodi salapho ukhulele kanjalo nje. Mina igama lami ngoTelekile kwaMkhize. Ngibuya le eMsinga eMachunwini egujini kwaNondela ehlathini lapha phakathi kweqele. La ngibuya khona kuphela ngizalwa khona, ngizalwa uqhutela gonilo. Idlama zendoda phansi emfuleni. Mangihleki baba. Phansi emfuleni ngomasonjana embongolana zawo kwaMkhize. Ekhala ubusuku nemini yimi ke lawa. Leli gama lika lengudla mahlathi mhlambe lo msizwa noma uthola khona la emculweni. Hayi lo msizwa impela ngaliqambo antu ufele ethembeni. Anti impela wathi ngingudla mahlathi umfazi wathamba othenga intando kwaNokopela. Ikhumbe edla amahlokohloko iminyama indoda kuze iminyama nganeshobala. Umfana omuhle naye ukuthi nayifika ehluzana ayikhona. Kubaleka nje inkukhu. Manje lana emculweni ubani mhlawumbe wakugqugquzela noma wakukhuthaza ukuthi uzodlala isigini noma wafundisa isigini udlala isigini. Njoba uzwile nje ke bhuti lezi ihlaba kade ngishaya ezinsizwa uthwale nja umfo kaNtsela uMaster Ntsela obecula amashayina amahle ecula neNgedlane kuthiwa amashayina amahle ngekhathi zawo 2004 5 bagcina lapho. Nje ke nami lapha engancela khona le ntambo ngoba uzwile nje ihlaba ngishaya azikho lula zimnandi kodwa. Ngancela khona ke kodwa angidlali zona nje manje. Ngikuzwisa nje manje. Sengiqhele kakhulu. Mawungakuthi ukuthatha kuyo lena uthi wancela kiyo bese uya kunamba 2 la usukhona njengamanje. Ngidlale nje ngithintithe nje la ngancela khona. La wancela khona bese ke usho ukuthi awubhekeke manje sengilaphi manje. Nakho. Kubuka wethu. Ona ngizula nashona lela ona ngizula nashona lela Oh no no. ngoba nabazali bami ngizisile bano mama Babi ayingeke kwetshonina hayi iyo. Ngiyakhumbula nami lezi ngoma zalezi insizwa. awuyelele Manje ke awukule yakho ke manje wasushintsha ke manje wawusafunda la. Wafunda ngazo. Ngasuka lapho ke kwathi ngo2005 ngabe sengidlala ke lo bhuti lo uthi Ingedlane sakhipha Ingedlane yokuqala yayithi ubulima abantu. Oh yona nje mawungathi ngenxa yesikhathi uthi kuhlaba ke ayiseyola shuni ke manje. Hayi Alright. Sengowengedlane ke manje. Yeah. Angafika owami. Alright. Ngikudla amahlathi ngibona. Isihloko.